Eshilo, No-Zanele Mbokazi. Sibingelela abalaleli bokhozi FM, siphinde sibingelele nakuwe mamZanele Mbokazi. Sakhuphuka nje nabantwana benkosi siyeshilo. Before nje sikhuphuka inamba sitholakala kizo 0646200751. Mabunda mfowethu asike shaya umphako siuphakele isizwe nomhlaba wonke usalalele. Shbu. Mabunda mfowethu uma kushaya isama, shbu, noma ihlobo, shbu, abantu bayathanda ukusondela esihlahleni. Shbu. Babe ne relationship nesihlahla. Shbu. Isihlahla singaqabanga ukuthi abantu bayasithanda. Kanti abathandi sona kodwa bathanda umthunzi waso. Kodwa mase lishonile ilanga Mabunda Mvangeli bayashiya isihlahla. bayashiya Bashiye base bayolala ezindlini. Nansi ke Mabunda into engishayayo. Ushawa yini? Kuyoba ingozi uma isihlahla sizoba ne relationship nabantu. Ngoba even namanje njengoba kumakhaza kunje bashiyile isihlahla. Kodwa kunento engichazayo. Ukhazwa yini? Isihlahla asibathembi abantu. Asibathemba Kodwa sithemba impande zaso. Ngifuna ukuthini eSouth Africa? Bantwana basika asifane nesihlahla. Sifane nesihlahla. Isihlahla sithemba impande zaso. Ngoba kunabantu Mabunda abashiwa ngabantu. Kunabantu abajikelwe ngabantu. Kodwa mntana sika ngizothi muthemba uNkulunkulu. Themba uNkulunkulu. Njengesihlahla sithemba impande zaso. Ngoba sinesambulo sokuthi ngisuka kude neimpande. Ngoba kunabantu Mabunda abasithandela izinto esinazo. Kodwa izimo ziya expose ukuthi lo muntu akazanga ngenjongo ethize empilweni zethu. Kodwa Mabunda uJehova uyafana neimpande futhi uyathembeka. Nayi into engishaya ngesihlahla tata. The fact ukuthi sishiwe ngabantu asishintshe iposition yaso. Uzosithola la ushiye khona ngoba noma sebahambile abantu ayishintshe identity saso. Sihlala sisihlahla. Sinenkinga nabantu abayishintshayo ngenxa yokuthi abantu babashile. Sinenkinga nabantu abafuna ukuzishintsha bagijimisa abantu. Wemntana sekhaya sizothi kuwe remain where you are. Hlala la ukhona noma sebakushila abantu. Number 2, umsebenzi wesihlahla ukuthela izithelo. Ze produce ama fruits. Lalela noma abantu sebahambile siya continue siyenze lento sibizelwe sona. Ngoba lithi iBhayibheli Mabunda uJesu bekanikeza ophithi sinke. uJesu mfethu bekaba nabo Peter Mabunda Mvangeli ebathandazela abantu ebathandazela abagulayo baphila. Kodwa sizwe esiphambanweni Mvangeli uma bembethelila ngaselimshonela uJesu bamshiya bamlahla bamenza yonke into. Kodwa azange abizo Peter, akazange babize even noMary uma wakhe umzalayo. Kodwa Mabunda lithi iBhayibheli wamuza ememeza ethi abba baba. uJesu benesambulo sokuthi ubaba uyimpande zami. Mvangeli sinabantu abathemba abantu kunokuthi ngabe sithemba uNkulunkulu. Madoda nyasu Eshilo, No-Zanele Mbokazi.